Niyazi bani benkosi, akukona konke okungahambi kahle ezimpilweni zethu esingablema ngakho abantu. Kuningi kakhulu okwenzekako okwrong ezimpilweni zethu, kunezinto ezingalunge ezimpilweni zethu ebese we are point finger people, si blame abantu ukuthi kuze kubhede kangaka, umuntu nje kuze kungahambi kahle kangaka, umuntu nje akusiko konke okuhamba kabi empilweni yakho okuwumuntu responsible. Ukhanda ukuthi kunezinto ezingahambi kahle empilweni yakho kodwa umuntu onephutha nguwe. The reason why ngeke kube nesolution yaleyo nkinga yakho ukuthi angeke kukhona ukuyisolve ngoba you are point finger somebody, blame somebody kwi responsibility yakho. Khanda ukuthi nayi into yabheda esikhundleni sokuthi you take accountability, you are shifting the blame to somebody. Angeke walifixa noma angeke walilungisa iphutha oyitshela ukuthi liza nomunye umuntu kanti iphutha lenzeke kuwe. Uma impilo yakho ufuna ukuyilungisa, the first thing that you need to identify ukuthi what is the problem, what went wrong, kuze kube nje yini ephoxele simo kuze kube nje. Once wathola inkinga yakho ukuthi uzube senkingeni engaka yini, baningi abantu abathola ukuthi base inkingeni kodwa they don't want to admit ukuthi inkinga bakuzona, inkinga abasifaka kuzona bona. Kodwa instead bona they are blaming people, they are shifting the blame to people. You will never solve a problem ngokublame umuntu. Kubhala even umzalwane noma iproblem yenziwe ngumunye umuntu, you are responsible to fix your own life. Ngoba akuzona zonke izinto ezimbi nezinto ezwrong nezinto ezingenzeki ezenziwe ngabantu empilweni yakho. Eziningi zakhona you are the one to be blamed, ekudinga wena ukuthi you need to create solutions. Because into yenzile wena, you should know ukuthi iqale kuphi. The reason why kungabi lula ukufixa amaphutha akho ukuthi ukhomba abantu abanganaqala, because kuvamsile esikhathini esiningi uma kunento wrong abantu bakhomba abanye abantu. Awukho msulwa ekubhedeni kwempilo yakho. You are not innocent kulesimo kusona. Kwesinye isikhathi ukhomba bo auntie kanti auntie is not even responsible nguwe inkinga. Kwesinye isikhathi ukhomba womzala kanti ukuthi umzala is not even responsible, you are the problem. Kanti ukuthi ukhomba malume is not even a problem, nguwe problem. Baningi abantu abashifta ama blame kubantu who are not responsible for their fault. Kanti ukuthi the problem is you. Kanti ukuthi omunye ungena emotweni aphuze adakwe agiqinge ngemoto athuthakathiwe. Omunye akamphathi kahle umnyeni wakhe, akanhlonipha umnyeni wakhe, na uphela umshado kuthiwa bamfaka isicitho. Omunye akafundi esikolweni, akastadishi, nakafeyila bamthakathile. Maphutha amaningi noma mafault amaningi enzeke empilweni yakho, you should be accountable ukuthi you are wrong and you need to fix those mistakes. Not every time someone is involved.